Sanibonani, welcome back to the ZuluMites craft series and welcome to my craft room. Today I'll be teaching you how to stick namathisela. I'll be teaching you how to stick stars onto a tree. Ukufaka izinkanyezi esihlahleni. Siya namathisela bangane, namathisela. Siya namathisela, namathisela. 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 Siya namathisela izinkanyezi esihlahleni. Sinamathisela izinkanyezi esihlahleni bangane. Siyanamathisela izinkanyezi zethu. Inkanyezi yinhle bangane esihlahleni, siyayinamathisela. Yebo bangane. Siyanamathisela. Yebo. Now my friends, you know how to stick stars onto a tree. Sinamathisela izinkanyezi esihlahleni. Siyabonga bangani ukuthi nisibukele namhlanje. Sizophinde sibonane. Sala kahle.